Baby. Hawu buka, hawu ulalele. Buka, hawu ulalele. Eh eh buka, ngikho nje into Mara. Mara mara. Buka. Mara buka buka. Eh. Right. Right. Indaba manje. Hawu buka ngikubona. Hayi buka. Buka, eh, buka. Mara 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 buka. Mara tshela unani yini befuna? Hayi ngifuna I know wena. mos ufuna something like that. Eh, Ngifuna wena. Okay. Okay, okay, sawenza ukuthi sawenza. Hawu futhi. Ngiyabuya. Ngiyabuya. Ah, ungabulele wena kanje. Sawenza ukuthi ngiyabuya. Ungethele nami yazi. Okay. Oh. Sibona la, ngifuna la. Uziphi? Khona into enginika yona yazi. Yini leyo? Hawu, Nozipho. Angisazi ngiwasakhuluma. Emva kwesikhathi ngibhala incwadi ungasayiphenduli sengibona usayiphendule. Kodwa kunencwadi umama wayishiya lesikhathi sezoshona and wangidonsa ngendlela ukuthi incwadi uyithola. Mina siqiniseka ukuthi uyayithola. Manje wahamba. Dear Sibonelo nkani yami. Ngiyazi ukuthi izinto ngiyazi ukuthi izinto zihambela kahle edolobheni kodwa hayibo intombazane Ntombazane isipho. Nozipho kumele achaze ngale nto. Yabona bafo. Izinto bezithafu le. Azikaze zibe lula. Yabo uma ngikhumbula futhi ngihlangana nalo mntwana lo. Eyi, waye-right. Ethembisa futhi enama-ideas a-grand. Eyi, but angazi ukuthi udodo stuff. Yabo nje ngifikile naye nje ndoda eyi. Bathi phela ikhawane elihle ligcwala iy'bungu. Ya basho njalo. Ungimoshile ndoda. Phela imali, phela yonke into, ama-savings ami yonke into. Yabona nje weekend to weekend siyaphuza siyabuhlamba, ufuna into e-expensive, uyafuna ukukhishwa emahhotela. Ayikho into e-right ngalo mntwana wethu. And angazi ngizophuma kanjani. Yabo nje ngihamba naye nje ngiyeza ukuthi hayi. Bafo kumele uphume manje kungaze kube late. So ubonile manje ukuthi kwenzakalani, phuma-ke manje. So uyazi ukuthi kwenzakalani. Ukhona vele umuntu obambisene naye njengamanje izinto. Useyangilahla bafo. Ngiyakulahlekisa bafo. Ngokuthi khona umuntu engibambisene naye. Ndoda ayikho into eqondile kwamanje ngathi iyakhanya kumina. Ayikho. Cha wena bafo phela manje kahle kahle nawe awuyibambe nje uyibuyise nawe uqoqe izinto zami ukubamba lapha nalapha ukuze kuhlangane izinto. Manje awusho. Njengoba nje uthandana noSibonelo. Yiziphi inhloso zakho? Okanye nje ufuna ukumosha impilo yakhe nje umdicelele igama lakhe phansi. Ngazile. Selokhu wahamba nje nala ekhaya ngihleli noNozipho lana silungisela ikhaya. Senzela ukuthi ikhaya lingahambi. Silibambile ngoba phela abantu bangeke ngeke kuhlale bese kuhlale umuzi usuhleli nje wodwa. Nenduna nayo iyacomplaina lapha. Manje nawe awuyibambe iqineke baba. Uzazi nawe uzazi nawe ukuthi ufuna. Ngithanda ukubonga qhawe. Yonke into engenzele yona nokusiza lo mntwana ukuthi ikhaya lakwaZulu ngoba hayi Hayi besiyibamba ishisa mfethu. Kubi. Kubi. Okubuhlungu nje ukuthi nje useze wadlula nomama nje emhlabeni kasakwazanga ukuchitha isikhathi nje. Sengikhulile manje njengendodana yakhe. Kodwa kusenani bathi impilo iyaqhubeka. Hayi wena mfethu. Basho njalo impela. Wena lungisa izinto zakho. Uzame nawe ukuthi uqine njengendoda. Uyibambele wena. Kungabi uwena ozwa ngomfazi ngoba bahlahle lona lona nje bekudonsa ngekhala kanje ungathola nje ukuthi udlisile. Kodwa-ke akusiyona indawo yami leyo ukuthi ngingene mina ngizobonisa wena ukuthi wena awuvula amehlo. Hayi ngiyakuzwa. Manje hamba kanjani izinto la emakhaya? Hhayi la emakhaya khona phela izinto ihamba kancane la namanzi la. Usubhubhelele nje akekho umuntu asamtholile. Ah, doda. Kahle wena. Hayi kumele ubheke, kumele ubheke. Mina ngibhizi lana mina ngibhizi mfethu ngoba isimo lasekhaya asikho sihle asikho sihle kahle. Manje lento yokuthi ngibe ngibe ngibambe ngapha nelokhuzana ngapha nasesifazaneni akuhambi kahle. Hayi qinisile, qinisile. Manje nje lezi ngane ezithiwe isekhaya nje manje ibheke mina. Yayibona lento le nomama nayo ibheke mina. Manje angikwazi ukuthi ngilahle ifocus kumele ngilokhu ngizamile ngiphandile. Ya kuhle ndoda. Kodwa kasikho kimi ngikuwe mina. Eyi ndoda yami indawo Vula sibusimo. amehlo.